Abafundi bezikole zase-Newcastle bathi bekunzima kubona ukuthola ngisho ulwazi lokuthi ungasifaka kanjani isicelo esikhungweni semfundo ephakeme. Kodwa kuba khona kulo mbukiso wezemfundo nemikhakha ehlukene kubanike ithuba. Ngokuzalana ngigayine okuningi because bayasifundisa and they're teaching us ukuthi masiphuma high school we have to face ama-challenges amaningi out there in the world. Kusenjalo nemeya yomkhandlu uXolani Dube uthi lolu hlelo lukhuthaza abafundi ngokuqhuba imfundo yabo esemazingeni aphakeme. Uhlelo olubalekile ngoba likwazi ukugqugquzela umfundi nokugayida umfundi ukuthi njoba enesifiso sokuthi ayoba kwi-field ethile ngokwe-profession yini adinga ukuba nayo, mapha ama-subjects, ama-points ekumele awathola thina so that bezokwazi ukuqala ukufaka i-effort kusemanje. Kanti lo mbukiso wemikhakha ubuhlanganise nabezimboni ngokulekelela abafundi ngemifundazwe. Ezindabeni zethu ku-Channel 163 ngingu-Ando Kantuli ngibika ngise-Newcastle.